Abezibalekile lalela izingxoxo nsuku zonke kwizwi lomzansi FM. We discuss politics. I'm talking to the country. I'm saying protect him at your own peril because that's how it starts. Imikhiqizo yokuphila mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethu goal isiyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. Ethekwini Durban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku 069 198 1864. Engonyameni sitholakala enambeni ethi 084 557 9817. Kanti ePine Town sitholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale sitholakala enambeni ethi 079 730 5677. Ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 55. Gaba esiyasingena naye phake ubaba Mzwandile Mavula sithetha kakhulukazi ngezinto ezithinta uluntu ngokuhlukahlukana kwalo ke uluntu namhlanje umxholo wethu sibheka igama elithi heritage. Okay mkhulu masikubula anisafunda ukuthi anisafunda ukuthi ngesixhosa ngesizulu. Hey madoda hayi ay mkhulu anikudedele engeke ngathi namhlanje andisele kakhulu ngiyaphila kaTata. Sibingelela mfaka Mthosa, sibingelela nabalaleli bezwe lomzansi. Enkosi Tata, siyabulela kuhlala kuluvuyo ukuba nawe enqubeni. Namhlanje singena namhlanje siyazi umhla ka24 i Heritage Day, Heritage Month, ugojwa usuku shaka babibiza ngeShaka's Day, abanye bathi iBraai, abanye bathi umagugu usuku lamagugu esintu. Kuhlukahlukene mkhulu kodwa ke asingene mkhulu, asingene Tata. Okay no. Umbuzo ubusho leyo nto ukuthi yini heritage qala. Yeah. Ukwazi sikwazi ukuthi sithi ke manje i-heritage day. Bathi ke mabe tolika abantu ke ngesingesi, bathi ke mabe susele esingesini bathi ngamagugu esintu kuthiwa i-heritage leyo. Usho ukuthi usuku lokugubha amagugu esintu. Ngeke ngakubuza wathi incubeko. Wathi incubeko ngesixhosa no. Incubeko lesiko, iculture. Ngesingesi mawuthi culture ngesixhosa uthi incubeko, ngesizulu uthi isiko. Khumbula lento la eSouth Africa le uthi kuthiwe kukhona lo suku lolu lokugubha umhla ka24. Kwakukhona lo mgubho vele ubuvela ukhona lo ukugubha usuku le Shaka's Day. Lo bugujwa naseLokhuzini namhlanje ubugujwa naseStenga. Kwase kuba khona kufuna singayiconfuse ngomunye umgubho lo ngumgubho nje welembe oqondene nokucelebrate isilo sakwaDukuza ilembe. Lona ugujwa South Africa yonke lokuthiwa ngwamagugu esintu la kusokukhuluma khona upresident. Uqala ngo95 celebration yokuqala yaba u95 ekuthiwa ke ku celebratewa ama cultures ahlukahlukene ukuthi sine diversity la eSouth Africa khona izinhlanga ezihlukahlukene. But of course kwesikhathi esikhona besingayisho ukuthi ayifuna ukundermine lo wakaDukuza umgubho. Inhloso kwakuyilo ukuthi kwakufuna because kwakunenhloso yepolitiki ayithiza. Abantu bengafuna ukubuka ngokungazathi ukugujwa inkosi but bewulumbanisa nepolitiki. Asibuyele ke egameni because amandla okuchaza alingana amandla okulawula. Esingeze kuthiwa ipower to define is as important as the power to control.
njengoba nje sonke ingqondo zethu zicontrolwa ilendlela ukuthi ngesilungu heritage ngesizulu ngamagugu. I-heritage ifa akuwona amagugu. Ngesizulu kuthiwa ifa, ngesixhosa kuthiwa lilifa. Into oyishiyelweyo. Uyabona ekhaya kunezinkomo, kunomhlaba, kunani. Ubese uthi ke mase kushona ke lo mzali uthi ke ngiyayi-inherita. Leyo nto kusho ukuthi uyayizuza ibe ifa lakho manje owazi ukulokhuza ngayo. So uyabona ukuthi ukuduka kungakanani makuzothiwa makuchaza heritage echazwe ngokuthi kuthiwa ngamagugu. Imaphi lo magugu ekukhulunywa ngawo? Esingathi masingathi ke sikhuluma ngamagugu namhlanje. Siyawa celebrate. Akekho. Owaphi? Akekho ngaphandle loba singasho ukuthi amagugu esinawo mhlambe sinamagugu enhlupheko, ubugebengu, ukusola kwemisebenzi, zonke lezi zinto. But khumbula i-idea lento ye-heritage ayiqhamuka kubantu abamnyama, yaqhamuka nabelungu. Iphathi yama compromises esenziwa kwiCODESA eyokuthi ke manje indlela yokubuyisa kuthiwa iyalekelela ukuhlanganisa isizwe sase-South Africa bengazathi sesinto eyi-1 sezinhlanga ezihlukahlukene. Kwase kuqhamuka kuthiwa kube ne-heritage day. Ukube ke babeyichaze ngeqiniso abelungu basho ukuthi yifa, yayizovula umbuzo ukuthi yibhiliphi lelifa ekufaka ngaba siyacelebrate thina njengabantu abamnyama. Naziya Khumbula ukuthi kubona belungu bayi-celebrate heritage ngoba ngempela omkhulu babo babekhila ubandlululo babashiyile nemihlaba, babashiye nama-minerals, babashiya nawo wonke umcebo, babashiya even nemfundo. Kunake mawubona ama-graduate ema-university ukuthi njengase-DUT ungabona belungu kwe-KZN koMangosuthu kunama-university abantu abamnyama. Ngeke ubabona belungu bevela kulama-university. Yebabona because kancane. Yeah, kancane ungababona ko-Stellenbosch. Yeah. Kunama-university akhelwe thina, akhiqiza abasebenzi, i-labor. Uyabona ubabona begqoka amajazi bonke la ko-DUT ngabasebenzi bonke labo, akubona abantu abazoba obasi abafundelanga uba obasi. Kodwa ama-university abelungu iwona akhiqiza obasi. Kuyaziwa nje kusafundwa lapho ukuthi hayi lowa ufundela ukuba ngumsebenzi. Noba ngafunda azabe udokotela kodwa uzoba ngumsebenzi because uproducewa i-university ekhipha abasebenzi. Yabo. So ilokhoza ke lento ke umlaleli okugcina okhulume naye uShenge. Ngifuna sithathele kuleya nto ayishoyo because ibalekile leya nto ayishoyo. Cha uthushawe sesikhathi yize bese siningi isikhathi akhulumile kodwa nje ukhulumela izinto ezicritical into yeBhayibheli. Because masikhuluma nge-heritage kufanele sibuke sijule ngeyithu i-heritage ukuze singa-celebrate impumelelo yabelungu ecindezela thina. Yabo. Isibonelo kukhona lento yokuthi mawukhuluma ngoNkulunkulu ukhuluma ngamadlozi. Ube ngathi kuyashayisana. Angithi bengathi kuyashayisana yeah. Bengathi for example mangase nje manje ngiquote iBhayibheli ngiquote ama-verse athi eBhayibhelini umuntu mayethu yavula welakhe athi ngicorrect lezi zinto ngizisho ngempela sikhona eBhayibhelini bengazazibona. Ingqondo yakhe ngikhuluma ngomuntu omnyama ngendlela afundiswe ngayo. Ingqondo yakhe nje into yokuqala ezofika engqondweni yakhe ukuthi ngisonta kuphi. Ufisa ukuya kuleli sonto elifundwa ngayo iBhayibheli because wazi ukuthi iBhayibheli lihambisana nesonto. Akakwazi ukulumbanisa nesiko lakhe. Yabo. So wonke umuntu wazi ukuthi nje iBhayibheli incwadi yasesontweni ekuxoxwa ngabafundisi, exoxwa ngabantu abafundayo. Ngeke alindele ukuthi mhlawumbe umuntu oyinyanga
umuntu oshisa impepho angakhuluma ngeBhayibheli yethi moye eBhayibhelini ku ncwadi kaExodus 15 verse 15 uthi uJehova umdali wezulu nomhlaba engicabanga ukuthi sonke sithi siyakholwa sisuke sikhuluma ngaye uthi uyothi lapho somdala uhambe ngokuthula uye kubaba mkhulu bakho uyayibona iheritage yakho ukuthi uzoya kuphi ayisho ukuthi uzoya ezulwini kusho iBhayibheli uthi uyothi lapho somdala meaning awuzoshesha ufa umncane uyothi masomdala uhambe ngokuthula uye kubaba mkhulu bakho ngoGenesis chapter 15 no not Genesis Exodus athi ukuthi ngiqinisekise ngoGenesis 15 Genesis 15 verse 15 bese uGenesis 18 verse 18 mase Genesis ubizwa ngoGenesis angithi Genesis obese uya ku Genesis 18 verse 18 athi ngiyonivusela umprofeti ephakathi kwasizwe sakini ofana nani okhuluma ulimi lenu ukuze nimuzwe yayibona beyivanga iBhayibheli lelo elifundwa go izonke lifunda yes King James iVirgin ka King James ilokuza isho kanjalo uye ku Exodus chapter 3 verse 6 ukuya ku 8 uNkulunkulu uyazichaza ukuthi ubani akazichazi ngokuthi nguNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba uthi nguNkulunkulu obaba mkhulu bakho mayikhuluma ezichaza kuMoses uyayibona lento mawuqhubeka uya kuMahubo 115 verse 16 wakhona uthi uNkulunkulu izulu lihle lingelami umhlaba ngunikezela abantwana babantu yakhumbula last week besikhuluma ukuthi ezulu lomuntu umuntu wakubo yes uyalibona manje iBhayibheli uthi ungeze ezulwini izulu lihle lingelami mina uNkulunkulu umhlaba ngunikezela abantwana babantu manje usuyabona ukuthi abelungu kungani bethi asinga focus la emhlabeni injabulo yethu yonke soyithola ngalezulwini kodwa siyazi ukuthi ngeke siye because alikho lelizulu lelibona abalukhulumayo izulu elikhona ileli lokuthi uya kubantu bakini mangaba soshona so mawushona ufika kubantu bakini akukho Satan lapho uyofica ngamakhehla nezalukazi zakini kubese kuhlaziya indlela obuphila ngayo emhlabeni mangabe wake wakhipha isisu kuyintombazana kwangashwelezwa sekuyicala ke lelo ukuthi kuyaqulwa mangabe wabulala abantu emhlabeni wangabikho into eyenziwayo ukulungisa leso simo mhlawumbe wathakatha emndenini kuqulwa lezo zinto kwesinye isikhathi uzodingiswa emndenini ukuthi hayi awuzongena la emndenini ngoba wenza into embi emndenini ekwangamele ngabe uyenzile njengelunga lomndeni wakufaka ngabe uvikela umndeni njalo njalo iheritage yethu leyo ekufanele sikhulume ngayo ubusazi nje ukuthi lento esishoyo le eyokuthi umuntu wesimame mayesezinsukwini zakhe akapheki kunezinto angazenzi angithi ithena abantu esishoyo leyo nto uyakwazi ukuthi kuseBhayibhelini lo ukuthi ufahlale 7 days engahlanzekile lize liqhubeke lithi mangaba umthinta esezinsukwini zakhe nawe uyangcola 7 days wena umthintayo khumbula iBhayibheli isikhathi esiningi liyahloniphisa alisho ngqo ukuthi esibonelo lizothi malithi walala naye lithi wamthatha okanye lithi wamazi lisho ukuthi wayilala naye lo muntu lo so ke
mawuya encwadini kaLeviticus chapter 15 verse 19 to 23 abalevi incwadi kaMoses leyo incwadi yesithathu kuMoses nje wakufika ube uGenesis be uExodus bese kuba kuLeviticus ila ekusho khona ukuthi umuntu wesimame mayesensukwini zakhe usuke engcolile nangokwesintu siyayisho leyo nto but umehluko into econfuse abantu abamnyama and yohlezi ba confuse laba abangafuna ukulifunda iBhayibheli ngiyajabula makukhona abantu abafana noNhlanhla uNhlanhla ngimzule mekhuluma ngezincwadi ezithe mhlawumbe ufuna ngibiye ngemtshale ngiyamazi ngwalapha kaMashu ngemzwela ukliye ngelokho zayindi uyikhombisa ukuthi uyayifunda izinto ezibhalwe phansi ezingumlando kade kuluma utheme evala wathi kukhona abantu kufuna abafunde kulento obuyisho ukuthi mhlambe kube nesithangami wayesethi kulandwe neBhayibheli ezinye izincwadi zeBhayibheli ezingekho la eBhayibhelini nezinye zomlando yawushilo omunye umuntu uzothi iziphi lezincwadi ezingekho la eBhayibhelini kwani incwadi ekuthiwa iApocrypha eyakhishwa la eBhayibhelini mangingaphazama izincwadi eziwu15 ezakhishwa ngoba zazi sensitive kakhulu zazi ibeka ngokusobala inkinga yethu njengabantu abamnyama ukuthi siqilazeke kanjani nezinye zezinto ezisigcina kulobuqila zivela ngokusobala kakhulukazi ngase lento ukuthi umuntu uyabuya like sikhula sonke kuthiwa uJesu uzobuya 2 weeks ago ngathi wena ngeke kuze kube khona ubumnyama yethu bonela buzabe bekhona hayi kuze kube khona kube khona ubumnyama so wena skip circulator ku Facebook ukuthi sisale kanjani babethathwa behlwithwa bezulwini bathi insumansumane yonke leyo nto leyo umuntu akuwona nje ukuthi mawubona kuzala umuntu akukhona nje ukuthi uNkulunkulu vele wadecide nje ukuthi haya kuzala ukhaya namhlanje akuqhubula abantu nje no iya ku Jeremiah chapter 1 verse 5 uthi ngaphambi kokuthi ube yihlwile esibelethweni sikama wakho ngase ngikwazi sengikukhethile ngakugcoba ukuthi uzoba ngumprofeti uthi engakabi yihlwile so wayekuphi uJeremiah ngaleso sikhathi engakahlali inhlobo esibelethweni sikama wakhe waye umoya ayikho enye indlela ongamchaza ngayo waye umoya because uNkulunkulu umoya yengawo nabamkhonzayo bemkhonza ngokomoya mawufunda amahubo amaculo kaSolomon uSolomon uthi ngimnyama futhi ngimuhle ungafunda amalokhuza wakhe ku chapter 1 verse 5 uthi ngimnyama futhi ngimuhle uSolomon uzalwa uDavid le oyinsizwa yayigiya igqoka impatata zizidabuka impatata leni thini na wawumlungu but mawune common sense uyayizwa akekho umlungu o insizwa yomlungu engagqoka impatata igezi zidabuka uyabona ukuthi ukhulunywa ngabantu la buka kade ngibuka nje amahubo ebehutshwa ngamabutho namhlanje ebelapha kwaDukuza ubese ulumbanisa namahubo kaDavid eBhayibhelini uyabona ngabantu ababodwa laba ubuke even le yanto yembatata ubese uyazibheka ukuthi kuze kube manje zisahleli kangakanani elokhuzini ebantwini abamnyama bathi ke ngithi into eyaba iprivilege kubelungu eyanikeza belungu 1 abantu abamnyama babengena kulolu gibe babonile akuvelanga nje kusuka belungu abehlakaniphile okay
abelungu babona kuNkulunkulu then base beyawa embusweni ababewunikeziwe. Angithi abantu mabedalwa kuGenesis chapter 1 verse 26 banikeza umbuso ukuthi babuse phezulu kwazo zonke izinto. Then mase bewile mawungafunda ukuncwadi kaDaniel chapter 7 verse 25 la uSathane eqala khona uthi uzoshintsha izikhathi nemithetho azenze ophezulu kusho ukuthi uzoma esihlalweni sobuNkulunkulu. So wafika wazishintsha ngempela izikhathi uSathane. Namhlanje sithi usoliqala phakathi nababili ngo12. uNkulunkulu ngalama ufunda iBhayibheli uthi kwaba ngukuhlwa kwaba ngukusa kwaba usuku lokuqala. Ekusho ukuthi makushona ilanga njengobusho luphelile usuku lokuqala usuku olusha ngokaNkulunkulu. uSathane ngala uthi phakathi nababili silele usuku liqala lapho. And leyo nto siyayikholelwa nathi ku level yethu yokuhlakanipha ngendlela ephansi ngayo i level yethu yokuhlakanipha. Mhlawumbe ukuzo makushiwo kuthiwa abantu basebenza not only abantu abamnyama kuthiwa abantu basebenzisa 1% wecapacity yemqondo yabo. Only 1%. Yeah. Kulo 1% bakwazi ukwakha amabhanu bathini. Uyamajina mangase bakuvuka 10% nje kuphela. So uSathane uzenze ophezulu kwako konke washintsha imithetho washintsha nezikhathi. Kuthiwa ke unikele esandleni sakhe leyo nto kube izikhathi nezikhathi kuze kuyofika egcineni la kuphela khona isikhathi sokunikwa kombuso wakhe. Yabo. So ama signs wethu singabantu abamnyama nje la eSouth Africa mhlambe all over kodwa kakhulukazi la eSouth Africa masikhuluma ngo1652 ukufika kaYan van Riebeeck. Okay. Even uprofessor omnyama ongamlandweni ofundisa euniversity uthi asinike umlando before 1652 ngeke akunike. Umlando wethu uphelele emoyeni uqala ngesikhathi kufika umlungu bese siyaxoxa ke ngathi siza ke ngama 1700 ngama 1800 ukuza kuzofika manje. But before lokho awukho kwakwenzeka ufihleke la eBhayibhelini. Oh, okay. Yes, ufihleke la eBhayibhelini but ngenxa ukuthi abantu iBhayibheli abalifundi and abantu bezwa barelaya kuma topic amancane nje asuke efundwa abafundisi esontweni abe secabanga into eshunyayelwa ngumfundisi azitshela ukuthi lento ithathwe eBhayibhelini kanti ayikho eBhayibhelini ezikhathini eziningi. Sithatha nje isibonelo abantu iPhasika makuyiPhasika bazi ukuthi ukufa nokuvuka kaJesu. Mawuye eBhayibhelini iPhasika kungesikhathi abantwana bakaIsrael bephuma eGibhithe. Isikhathi sokufuduka bephuma eGibhithe and nalapho uNkulunkulu uthi uNkulunkulu abacinezelwa. Mezichaza. Khumbula babekhala becindezelwa abantwana bakaIsrael beze kuze kuthunywe uMoses nje. Kukhona ababegada izitolo kodwa uthola uthakanako ukudla endlini. Ugadile isitolo sesigwili. Kukhona ababeklina amajaridi. Beklina amajaridi bewasha besenza washing. Begada abantwana benabukelisa abantwana bezigwili. Kodwa abantwana bebulawa indlala beswela abantu ababagadile emuva. Kukhona ababesebenza emahotela bepheka ukudla emathe kwaphezulu. Kodwa ekhaya mayibuyele ekhaya afika bulawa indlala lokudla